Sawubona, babukeli. NginguTut Vivathi Ramaswamy wase-Apollo Hospital eSecunderabad. Ngifuna ukukhuluma nani ngesihloko esincane, esilula, kodwa esiwusizo kakhulu nesibalulekile mayelana ne-laparoscopic tubectomy noma ukuhlela umndeni. Ngibona abesifazane abaningi behluleka ukwenza i-tubectomy bese bekubambezela iminyaka baze bafike kimi sebethwele izisu abangazifuni. Ngakho-ke ngidinga ukwabelana nawe ngenqubo futhi uma isiqediwe. I-laparoscopic tubectomy ukuhlinzwa okwenziwa uma usuqedile ukuzala futhi ungafuni abanye abantwana. Lena inqubo elula kakhulu edinga ukuthi uhlale esibhedlela cishe amahora ayisithupha kuphela bese usulungele ukuphuma uyeqhubeka nomsebenzi wakho ngosuku olufanayo. Ngakho uma uhlela ukuyenza ngoLwesihlanu, ungabuya usebenze ngoMsombuluko. Eqinisweni udinga ukuphumula usuku olulodwa kuphela. Kunezinqubo ezimbili esingazenza uma senza i-laparoscopic tubectomy. Enye iwukuba sikhiphe ucezu oluncane loshubhu ngokulishisa. Enye sifaka ama-clips emithanjeni. Noma iyiphi yalezi, ngeke kuncane kakhulu amathuba okuthi ukhulelwe esikhathini esizayo. Kukhona nokwehluleka kwale ndlela, kodwa kwenzeka kancane kakhulu. Futhi uma usuqedile ukuzala izingane, sicela uye kule nqubo ngoba ingenye ezindlela eziphephile futhi ezinhle kakhulu zokuvimbela ukukhulelwa. Yebo, kukhona enye indlela, leyo ithuluzi lokuvikela inzalo, elingase libe nemithi noma lingasetshenziswa. Lena enye indlela. Kodwa labo abafuna ukuya endleleni yokuhlinzwa, lena enye yezindlela ezilula, eziphephile, ezingeke zikuthathele isikhathi esiningi emsebenzini noma emndenini. Ngiyabonga, bangani.